ukhala kanjani ukhala ngothando lwami ukhala ngothando lwami ukhala kanjani ngothando lwami ukhala kanjani ukhala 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 ngothando lwami ukhala ukhala ngothando lwami ukhala kanjani ukhala ngothando lwami ukhala ngothando lwami ukhala kanjani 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 Nkosi yami eshene mabhemu lapho ukonakala cho akonakele uzungu lo washa nyoko washa 2 once edlulile naphila nomadoda shit man did you say all my shit the rights mabhemu Homa ukhala ngothando lwa ukhala kanjani ukhala ngothando ukhala kanjani mawukhala ukhala ngothando ukhala kanjani mawukhala ukhala ngothando ukhala kanjani mawuthanda sanibonani mwa uzweke sanibonani xa sishayele izandla sakho ukuthi sikhona ake nihleke nonke ake nibabaze nimemeze niscreame phindani unanqaze ngokhisi bantu bami ay ake kube awkward angizobhakuzela kwenhliziyo awukungathi uyantamaniseka shana izandla abantu abami hey benazi ukuthi khona loshuni benazi ukuthi khona ushuno nje sawina nje kumameshe siwadlalayo ngishaya izandla hayi sawina nje ngishaya izandla ngifuna ukudla umuntu bese ushaya izandla ukhala ngothando lwami ukhala kanjani mawukhala ngothando lwami ukhala kanjani ukhala ngothando lwami ukhala kanjani ukhala ngothando lwami ukhala kanjani ukhala ngothando lwami ukhala kanjani ngothando ukhala kanjani ngothando lwami ukhala kanjani double tap the screen ukhala kanjani ngothando ukhala kanjani sanibona yaphila mahambla sawubona sithandwa ukhala kanjani efethu anjazi iningi indawo zokuhlala hamba uyodayisa kwezinye indawo hamba la hey hamba lana bakithi hayi dayisa nazi imonto awudayisa uaphila hamba la hawu manini 1 second wena 140,000 I will tap the screen. Let's move, guys. 140K Oh, Bubes, how's it, man? You good? ka Facebook Maki. That's why I'm following on Facebook, guys. I'm following on Facebook. Huh.
Hayibo bafethu niyabona sigaxilisile nakusodliwa. Asibe serious ke madoda niyabona igame ishubisile. Silaleni sonke sibambisane sonke the Zungu Nations ngiyanibonisa nikhona. Let's move guys. Let's try to move as quick and possible as we can. Seems like we're playing a fast game, so let's go fast. Udlala kanjani mawudlala ngothando lwami? Udlala kanjani? Udlala ngothando lwami. Udlala kanjani? Udlala ngothando lwami. Udlala kanjani? Udlala ngothando lwami. Right, guys, I need us to reach the targets. Just 3 roses from each. 3 roses from each. 3 roses from each. Thank you so much, Madlamini. Guys, let's move. Thank you so much for reaching the target. And there's a times 3 coming very soon. Times 3, guys, I need us to move with donuts, and caps. As much as we still have the power, let's move. I'm sure we're not gonna lose. Nizovuma nokudliwa Zungu Nation. I doubt ukuthi nizovuma madoda. I very much doubt ukuthi nizovuma ukudliwa ngiyanethemba. Angikaze nangilahla. Ngiyanhluleka ukuketch up times 3. Ngiyanhluleka ukuketch up times 3. Unless uma senaba wiki ke ngeke nginazi. Kodwa nje hawu. Sizawuthi nje xaxa sihambe madoda. Ibambisane nje. Lo nalo abambe iqhaza. Lo nje nalo abambe iqhaza. Sibalekeni. All right, time to fly is now, guys. Donuts, let's move. Time to fly is now, guys. Let's move. Let's catch up. Let's move. Donuts, caps, money cans. Let's move. Come on, guys. Let's push. Let's push. Let's push. Let's push. Donuts. Donuts, ibapema sambeni. Now uzozuphela times 3 singenzanga something. Thank you so much Zuziwe. Let's push. Siseduze kakhulu bafethu. Let's go. Let's go, guys. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. 10 seconds to go. Singahluleka ukupusha manje madoda. Donuts nje. Bafethu. Yabona siyakweleta nje manje. Double tap the screen, guys. Let's move. All right, so somebody here, so let's move. Let's move. Let's move. Kanti ziphi iqhwaka zami madoda? Ziphi iqhwaka zami? Angikwazi ukudliwa ngizazi kahle ukuthi ngineqhwaka madoda. Ziphi iqhwaka zami? Sikhona weduba sikhona kunjani? Sambeni bapemo, double tap the screen. Let's move. Is there anyone who can snipe this? Umbona kanjani umuntu odlala? Umbona kanjani? Umuntu odlala ngawo. Are you playing 1 or 3 or best of 3? 1K followers, chum. Emtawethu. Are we playing 1 or best of 3? Hi, Ntatem Biggie. Nongi, thank you. Oh, Winnie. Thank you, Ma'am Pam. Yo, sorry. Thank you very much, Ricky Rebe.
Thank you very much, Mom Pemwale Lavi Davi. Thank you, Shelly. We record live kodwa ayikho lento eshoyo rati. Ayikho lento eshoyo. Guys, it's times 2. Come on, let's do something. Let's move, people. Let's move. Times 2, guys. Let's move. Nangazosidla futhi lo muntu. Sikwazi ukudliwa kabili madoda. Zungination hayi madoda ngeke. Bafethu uyahamba lo muntu. Niyabona ukuthi ugiftelwa fast. Asibambisane ensambeni baphemu. Kunentombazane ngale engazizwile madoda. Intombazane yangale Thuphemo. Ayizizwile madoda. Swazameni ukufuqa ngamandla. Kwa khonding ya khwini go guru ina universe. Sale ke bele go ke thomo dela di match azanga hlwa universe. So ga re ka bua le yona Friday. Let's last week so grilling universe. Thank you. 359,000 fethu. 359,000. Guys, there's times 3 that is coming. Ngazi singayidla kanjani. Times 3. But ngifuna nje sigijime ngamandla. Umbona kanjani umuntu mayisedlala nga umbona kanjani umuntu odlala nga. Guys, it's times 3 right now. Like one gun machine would do the most. One gun machine would do the most. Hey, umbona kanjani umuntu odlala nga. Donuts, guys, caps, gun machines. Let's move. Hey, phela Zungination esidliwe kangaka madoda nivume. Niyavuma ngami. Abanye double tap the screen, guys. Yazi bafethu lo muntu vela afaka i-gun machine thina singafakanga lutho. Ngeke sikwazi ukumbamba masiye ku times 3. Badlala nje smart hayi kakhulu. Nathi kube sifaka i-gun machine eyodwa ngabe sihleli ku something. So angazi madoda. What's happening? Don't we have smoke namhlanje? Angazi baphema angazi. Umbona kanjani umuntu odlala nga umbona kanjani umuntu odlala nga umbona kanjani umuntu odlala nga umbona kanjani odlala nga umbona kanjani odlala nga umbona kanjani odlala nga umbona kanjani. Some of it's double tap the screen. Let's gift. That's in a sack gift in trouble. Simje ndawonye. Yaza ngazi kwenza ngalana. Athuzonke kuzomela awuvalo live madoda. Ngoba phela ayikho into enjena. Asigift inhlobo. Yazi ngabe understand ube siyadliwa. Sibe sidlala. We're not gifting at all. We're not double tapping the screen. We're not doing anything. Vadkhanan Zungination, Vadkhanan. 7. Kuba kama 7. Ka forget chase. Aloro endile live kandi. Mathate mo. Mufune. Lijoy, thank you. Thanks, I'm a piano. Make sure go Friday, guys, ka 5. Ndade. Hani nalo narulela amara. Sangira bya. Ala se senyo go ja South Africa yotlhe ditaba tsaka.
Ye baba. Akusikho kudliwa lokho angazi yini. Anidliwa Gozung Nation. So icollectela nje ama-lose. Odwa futhi. Can you speak Arabic? Okay, 1 minute. Ai, ka. Uyabhora nje. Ya sawubona Mamchu. Hello. Yani. Okay, hlekani. Athi ngikwatile uyahleka yena, hlekani. Hello. Hi. I'm not usually a picture. I'm just what do you call it? Editing videos. Okay. How are you today? Okay, how are you? I'm good. Thank you for asking. Wow. I like your hair. Thank you. Like if you pulled it, will it be longer? Surely. Yeah. Yep. I have curls as well. Oh yeah. Where you from? I'm from Norway. I live in Norway, but I'm from Iraq. Oh, yeah, I know this place. That's nice. Where are you from? South Africa. Oh, nice. Double tap the screen, guys. Let's move. Let's move. Before speed, just the minor gifts, and then on speed,
we go high. Double tap the screen, and then some Benjangama roses, just minor gifts. On I'm lip from. Oh, my back is painful. Double tap the screen, guys. Let's move. So imagine now my roses. Ngathela ukukhuluma ukuthi angiyibuka imatch. Ngiyibone idlalekela, ngifuna ukubuka i-movie. Let me block don't care. Block don't care. Right. Sorry? Like this here. Oh yeah, I see. That's beautiful. Thank you. Let's double tap the screen, guys. Let's move. Kade ngimblokile wemlamuli. Ngifast mina leli button ngablock. Angiliceli kumuntu. Ngiyalisheshisa nje. La khona nje ladinga ukusebenza ngiyalifaka. Ngilendo adjust lesi store. Let's go, guys. Double tap the screen. Let's move. Double tap the screen. Let's move, guys. Double tap the screen. Let's move, guys. Somebody snipe. Time is ticking. The match is almost over. So let's do something. Double tap Sherman. My watch is off. Shit. Kuyafa. Ayakuzwa. Angazi wejani. Angazi. Nimgada ovela nje qhu andlule. Hi, Dana. Thank you for the game. You're welcome. Bye. Bye. Kuyaphi vele ukudlala nesithombe. Kuyakhombisa izithombe zakhe sasemuhle. Sifuna zamanje izithombe. Sihleka masihleka. Usihuka. Veze zamanje sihleke masihlekele. Hey, ngikhathele. Hayi ngikhathele mina. Ngikhathele baba manje sengikhathele kakhulu papa yini. Nanga omunye uke wangidla lo izolo. Oh, shit. How was Hi. You're good.
Ay bu neydi? Neyse ekran tık olsun hiç olmasa. Çok çok teşekkür ederim desteğin için. Əsəd qalx. Hə, çox sağ ol. Çox tıklama yığım. Ayda. Guys, anibalekeni-ke lo mlungu uyadlana-ke usidlile izolo noma simenzeni angisakhumbuli kahle kwenzakaleni izolo but sike sadlala naye bekuyi-match nje tough kakhulu. So guys, let's go ×2 please. Ngicela sihambeni ngama-donuts, ngamakepisi, ngama-gun machines. Let's go guys, let's go. Angimuza nantu uthini miyeke dlala wena. Uyasidla inkinga manje. Niyambonani? Nakho sidliwa wengane. Nakho sidliwa. Awufake lodwa ikepisi nawe isketchup. Faka ikepisi elilodwa isketchup. Faka bakithi wengane. Yeheni. Nange sidla umlungu. Sinenkinga phela manje siyadliwa umlungu. Enakazidlalisa usidla impela futhi. Nizovumani. Nizovuma yini uthi sidliwe na? You love me so much, Luvuno. Thank you. Guys, this time's 3 coming. We can win masingabambisana. Masingadlala nje sonke ngokubambisana. Singawina. I need 3 roses to reach the target. Each person send a rose. Onke umuntu nje asend i-rose bafethu so reach the target. Nakhuya niza kahle nje. Nakhuya target reach. Siyabonga amadoda. Kuno ×3 ozayo ke. Bengicela ama-donuts namakepisi. Nama-gun machine phela amadoda. Ake sishiye siwinile nje namhlanje. Sishiye nje siwinile namhlanje. Asambeni madoda, asambeni madoda, asambeni madoda. Nanga lo muntu enyuka. Thina singanyuki. Uyanyuka lo muntu thina sinyuki. Bafethu ×3. So ngicela ama-donuts ke nje. Hayi okukhulu. Ama-donuts nje. As many donuts as possible guys. Sizameni uketch up laphana. Akukuhle lokho kwenzakalayo. Siyadliwa sizungu nation. Nakho nangihamba naye. Catch up ongafaka ikepisi elilodwa nje. Mangabona ongafaka ikepisi elilodwa nje madoda sifikile kuyi. Malingalilodwa nje ikepisi. Elilodwa nje ikepisi madoda sambeni. How come on Zungu Nation? Aze akuzibe sabhisha ayikho lonto eshoyo. Thana ngibingelelanga noma nguzwanga. Angizibani mina. Kwenzeke nje. Hayi bafethu asiyekeni sezidliwe vele. Sengililahlile ithemba nami. Sengililahlile ithemba nami. Shothi sezidliwe impela. Hey. Ngizela futhi mina manje.
usathi ngathi ngiyaluza wephila ngiluza nje heck ngitshela bafethu ngiyazela mina papa yini ngiyavala manje. Thank you so much to all people who are playing, all people who are double tapping the screen. Thank you. Green, thank you.